Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu ukuba siphe leli thuba ukuba sihlangane futhi namhlanje ngalesi sikhathi. Sibonge kakhulu, siphuma ey'nkonzweni zabefundisi. uLwesihlanu namhlanje sivalelisane izolo, zibe yisibusiso esiyisimangaliso kimina. Phela khumbulani, noma ngabe kukhuluma mina kusuke kuyiphimbo lami, kodwa kusuke kungakhulumi mina. Nami ngiyabusiseka njengababusisekile. Mina-ke ngibuye ngibe ne-extra time, ngidlalelwe amavidiyo ento ebiyenzeka enkonzweni bese ngimangala. Nkosi, yini enhle ngayenza ukuba ungenzela umusa, ungikhethe phakathi kwabaningi ukuthwala umsebenzi wakho ongcwele nomuhle kangaka. Kuyangithobisa kakhulu bafowethu, nonke nifikile ningabefundisi ngokwey'khundla zenu ezindaweni ezihlukeneyo, kodwa nafika nazolalela izwi likaNkulunkulu. Nafika uNkulunkulu ekhuluma ngalolu daka oluyimina, ekhuluma ngento engelutho. Nanaka okuphuma emlonyeni, nakhohlwa ukunaka lolu daka. Ngiyabonga kakhulu, kuyangithobisa. Bafowethu, ngikhalile ngokuthi besingayigcwalisile indlu singabefundisi. Uma sinabefundisi abangaphezu kwe-1,000 ekhaya lezwi, kusho ukuthi animemanga bafowethu. Nimeme nabanye omakhelwane benu abefundisi ngokuzayo, nibe nibaxoxela nithi hey, kunenkonzo yabefundisi, kunesemina yabefundisi ezoba ngo-October iqalwa next year. Asizameni bafowethu sikhulume le ndaba, asizameni bafowethu silungise le ndaba kusekuhle kuse-early ukuze beze abefundisi ngobuningi babo. Befundisa abantu ababhizi ngendlela emangalisayo, so kufuna umtshele kusekude ukuthi kuzokwenzakalani, akwazi ukuplana phela, akwazi ukulungisa izinto zakhe ukuze abe khona naye angasali. Bafowethu, sakhe ibandla eliyezulwini, ibandla elizohlwithwa. Asakhe ibandla lomuntu, asakhe ibandla elinegama lala emhlabeni, kodwa singabantwana bakaNkulunkulu. Memane-ke bafowethu, ningamema nangawo WhatsApp inkonzo uyithumela umfundisi ayilalele, amangale umemangala. Nango-YouTube bathumelele bamangale ububameme uthi-ke ngokudinwa inkosi kuyobe kunje ngonyaka ozayo noma kuyobe kungaphezulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani nonke nifikile. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibiyele, nathobeka, nathobeka. Singenayo imbhede kulalwa phansi, nathobeka. Siyambonga uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise nonke benikhona. uNkulunkulu anigcwalisele ngamandla akhe asezulwini ukuba nikwazi ukwenza umsebenzi ngendlela. Ningayigodli, ningayigodli inkemba yenu eninikezwe, inkemba eyizwe egazini, idedele iwenze umsebenzi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthandaza sisondele kuNkulunkulu wethu. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Ngekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho njengawe, uNkulunkulu ezindaweni zonke. Siyabonga Nkosi, siyabonga ngaleli thuba. Ngiyacela mongcwele ulisebenzise nami ngilalele, ngizwe lokho okukhuluma ebandleni. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Gone are the days ebengithi mangiqeda ukukhuleka kukhala isihlalo, zeke. Yena lo mntwana kaNkulunkulu wathinteka wangithengela isihlalo. uNkulunkulu akubusise nje, angibusisele wena, abesekubusisa ngesibusiso sokungena ezulwini. Ngiyabonga. Asidluleke lapho sezwini lenkosi, sikuMathewu intshumayelo yasentabeni. Ngake ngasho ngizophinda ngathi uma wenze izwi uMathewu chapter 5, Mathewu chapter 6 noMathewu chapter 7, yongena ugijima ezulwini, ngoba intshumayelo yalo nezikhiye zokungena ezulwini, intshumayelo yalo othe uyindlela neqiniso nokuphila, ngeke asishumayeze ngento angalindele ukuthi ayibone yenzeka. Asogcineni amazwi akhe ukuze asenzele umusa singene ekhaya ezulwini. Aswagcineni amazwi akhe
ngoba sizohlulelwa ngawo. Usho njalo kuJohn chapter 12 verse 48 wathi ngeke ngisanehlulela, kodwa yizwi engilikhulume kini lona lizonahlulela. Mntakababa, ithiphu nje, funda Matthew chapter 5 uwenze, funda Matthew chapter 6 uwenze, funda Matthew chapter 7 uwenze. Hayi futhi ngiyakutshela mina unzima ulula, kodwa ngomusa kaNkulunkulu siyanqoba. Asifundeke uMatthew chapter 5 verse 9, umgogodla wenkonzo. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Siselapho-ke kufanele siye kuHezekeli. Amamakha ami awekho. Angithi phela bengibhizi nenkonzo zabefundisi. Ngisheshe ngifike nje. Angizukwazi-ke namhlanje ukushesha. Hawu sengifikile, ngiyabonga. Ezekeli chapter 22 verse 13. Ngafuna kubo umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. uNkulunkulu usafuna namanje. Funa abantu abazoma esikhaleni. Funa abantu abazokwenza intando yakhe. Funa abantu abazoba ngabenhliziyo yakhe. Funa abantu abamthandayo. Funa abantu labo ababize ngecebo. Abekho eduze kwecebo. Abekho eduze kwala ebafuna khona. Nawe ngowecebo njengoba ungilalele nje. Sigcine-ke sikhuluma ngoncwadi kaTimothewu eyibhalile umpostoli Pawulu eyibhalele uTimothewu indodana yakhe chapter 4 wokuqala uTimothewu chapter 4 siphezu ka1 to 11. Ngizothanda ukuqala ngihlehle kancane ngiye kuverse 7 bese siyaqhubeka. Uthi-ke umpostoli eholo umoya kaNkulunkulu, wale izinganekwane ezingcolileyo nezezalukazi, kepha zijwayeze kumesabeni uNkulunkulu, ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke, kunesethembiso salokhu kuphila. So ukujwayela kusiza ingcosana. So kuhlanganise nokumesaba uNkulunkulu okuyisisekelo. So uma uzijwayeza ukumesaba uNkulunkulu, ukujwayeza kuthiwa kuyisikhashana, kodwa kuzokwenza ukuthi ugcine usumsaba uNkulunkulu. Sijwayeze ukumesaba uNkulunkulu. Ungayenzi into uNkulunkulu wazi ukuthi uyakubona. Ungathuki ngomlomo wakho, unganqabi ukuthi nxenxe isono, ukuthi nxenxe ayiphuma ushenjeni, uyayithuka nje isono leso. Uze uyifusekise isono leso. Hlukumeza izilwane kaNkulunkulu, shaya imbongolo, shaya amakati, shaya izinja zomakhelwane, uyona kuNkulunkulu. Uzongena kulephi izulu? Ngofunda iHubo 104 lithi izwi lenkosi uvela ukulanda umoya wakho bese ziyafa. Mawuzinika umoya wakho ziyaphila. So ziphila ngomoya waphefumulelwa kuthini izilwane. Kuphela ukuthi azihlakaniphile njengathi, kodwa ngendlela yazo nangokwezinga lazo zihlakaniphile. Kodwa siphefumula umoya owodwa. Sisemhlabeni sidonsa i-oxygen eyodwa. Ayikho ey'lwane, ayikho abantu. Cha, iyafana nje. Pho manje uzihlukumezelani isilwane? Awuboni ngani usazophendula uNkulunkulu? Usazophendula. Ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke, kunesethembiso salokhu ukuphila nalokhu okuzayo. Isethembiso salokhu ukuphila ukuthi ngeke akushiye, ngeke akulahle. Uthi unawe, Isaiah 41 verse 10 and verse 13. Unawe ngeke akushiye, ngeke akulahle. Isethembiso salokhu ukuphila. Isethembiso esizayo uthi uma singabantwana, ngikhumbula uRoma chapter 8 verse 17. Uma-ke ningabantwana nizindlalifa futhi. Izindlalifa zezulu uma nihlupheka kanye naye uKristu. Pho kuphi ukubusa kwalaba abakushumayelayo? Kuphi ukuphatheka kahle abakushoyo? Basinqakisa ikhiye, basinqakisa emshado, basinqakisa lokhu nalokhu. Kodwa kuthiwa uma uhlupheka kanye noKristu uzothola inkazimulo kanye naye. Kodwa uma ubusa engekho yena ekubuseni, ngeke uthole lutho.
Bafethu, ukubusa kwakhulunywa uNkulunkulu ethi asibuse koniwa ukudla isono kwaphela. Asikwazi ukubuyisa manje, kodwa-ke bayakusebenzisa-ke benilutha bethi uyabusa, ngakanaso isikhiwu zoba nezinto. Ngakho-ke likholekile leli zwi, lifanele impela ukwamukelwa ngokuba sikhandlekela lokho, siyashikashikeka ngokuba sithembile kuNkulunkulu ophilayo, ongumsindisi wabantu bonke, ikakhulu abakholwayo. Uthi kuMphostoli Paul mayesephetha kuvesi 11, woyala ngalezo zinto ufundise ngazo. Ezinsukwini zokuphela kuthiwa masiqongelele ingcebo, hhayi yalelizwe yasekhaya ezulwini, qongelelani ingcebo bafowethu. KaJakobe chapter 5 verse 3, igolide lenu nesiliva kugwalile, nokugwala kwakho kuyakuba ngufakazi ngakini. Kudla inyama yenu njengomlilo, niqongelele ingcebo ezinsukwini zokuphela, ingcebo yenu ibolile, nezingubo zenu zidliwe inundu. Ake siqongelele ingcebo yokuphila, sizibekele ikusasa elihle ngale. Uyala kanjalo uMphostoli Paul umeyala uthi yala abacebileyo ukuba bazibekelele ingcebo abacebileyo. Unjani wena, uklasifaya njengabacebile nje? Mhlawumbe uklasifaya njengabo. Kuthiwa kabayalwa abacebileyo bazibekelele ingcebo, ngoba kuyasiza ukubekelela ingcebo ezulwini. Ake khona ivesi ebengithi ngiyalibheka elithi yala abacebileyo. Angiliboni uma ngingaliboni kulungile sizodlula. Uthi uMathewu 6:19-21, ningazibekeleli ingcebo emhlabeni lapho khona inundu, umuhlwa nokugqwala, nalapho amasela efohla khona ebe. Kepha zibekeleni ingcebo ezulwini lapho kungona inundu nokugqwala, nalapho amasela engafohli khona ebe. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho, nenhliziyo yakho iyakuba khona. Ikuphi ingcebo yakho? Ikuphi? Inhliziyo yakho ilapho-ke. Masibheka uLuka 12:33, uthi uJesu, thengisani ngeninakho niphe abampofu. Uyibekelela kanjalo-ke ingcebo ezulwini. Thengisa ngonakho uphe abampofu, nizenzele izikhwama ezingagugiyo, ingcebo engapheliyo ezulwini, lapho kungasondelisela kungona inundu khona. Wagcina nini ukupha umuntu ompofu? Wagcina nini? Angithi phela ufuna ukupha umuntu imikhombe engezunanani. Uma wenza idili, yenzela abantu abahluphekayo ukuze bona bengeke ba-afford ukwenza idili, bameme wena, uyothola umvuzo-ke ezulwini. Kodwa uma umema laba bazobe bakumeme, sekulevelekile, sekukrosekile, ngeke uthole lutho. Thengisani ngeninakho niphe abampofu, nizenzele izikhwama ezingagugiyo, ingcebo engapheliyo ezulwini, lapho kungasondelisela kungona inundu khona. uNkulunkulu wethu uyasithanda. 1 Timothy chapter 6 verse 6 ya 10 17-19. Yebo, ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliswa kuyinzuzo enkulu, ngokuba silethanga lutho ezweni, kusobala ukuthi singemuke nalutho futhi. Kepha uma sinokudla nezambatho, asaneliswe yikho. Kepha abafuna ukuceba bayele ekulingweni nasesihibeni nasezinkanukweni eziningi zokubula ezilimazayo, ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Verse 10, ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi, abanye ngokuyifisa badukela ukukholwa, bezigwaza ngeminjunju eminingi. Yala abacebileyo kulelizwe, nanto lelizwe, yala abacebileyo kulelizwe lamanje ngokuthi bangakhukhumali, bangathembeli endebeni engemiyo, kepha mabathembele kuNkulunkulu osicebisa ngakho konke, sithokoze ngakho. Ngathembeli kule ngcebo yakho, kunalokho inika uNkulunkulu, wethembele kuNkulunkulu. Umnika kanjani uNkulunkulu? Amabandla very few akhi izindlu amabandla. Kukhona lokho ebandleni lakho, kukhona lokho yakwelakho. Yini oyenzayo wena? Uyawuxhasa nje umsebenzi kaNkulunkulu? Uxhase, wama ungawuxhasi uzoba senkingeni.
So kuthiwa-ke abacebile bangathembeli engcebeni engemiyo, kepha mabathembele kuNkulunkulu osicebisa ngakho konke, sithokoze ngakho. Verse 18, benze okuhle, bacebe ngemisebenzi emihle, baphane, babelane. Badinga nini ukupha umuntu? Uyaphana nje, baphane, babelane. Sithokoze ngakho, benze okuhle, bacebe ngemisebenzi emihle, baphane, babelane, bezibekela isisekelo esihle sesikhathi esizayo, ukuze babambe ukuphila okuyikho. Kubanjwa kanjalo-ke ukuphila okuyikho. UJesu wathi kubafundi bakhe, ngiqinisile ngithi kini, onothileyo uyakungena kalukhuni embusweni wezulu. Kulula ukuba ikamela lingene ngentunja yosungulo kunokuba onothileyo angene embusweni. Mateyu 19 verse 23. Kulula kakhulu, kulula ukuba ikamela lingene ngentunja yosungulo, ngentunja yenalithi, kunokuba onothileyo angene embusweni. So asithathe ingcebo yethu siyifake emsebenzini kaNkulunkulu, siyitshale, sibone uNkulunkulu ejabula ekwenzela izinto ezinhle. Tshala uzovuna. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ngicela ukuguqa ngithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, siyabonga ngale nkonzo, sikunikeza udumo, lungu lwakho lukufanele. Busisa kube yilona loyo Nkosi oyilalelile. Dumo lonke lungo lwakho Nkosi, siyabonga. Siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga ukusinikeza izinto ezizosiza zisingenise ekhaya ezulwini. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibanda uyavalelisa. Baba uNsibanda uyavalelisa. Uthi ube nosuku oluhle. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine. uJesu Kristu inkosi.